Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele ukuba sikwazi ukuhlangana futhi namhlanje ngale ndlela esihlangene ngayo. Kwaze kwakuhle ukukholwa, kwaze kwamnandi ukukholwa. Angazi noma uyabuzwa lobu bumnandi. Nembala-ke uNkulunkulu wethu akakhetha ubuso bomuntu, kodwa loyo omesabayo nowenza intando yakhe uyamukeleka kuye. Amazwi akhulunywa uPetro loyo e-addressa umndeni kaCorneliyo, bembizile ngokusho kwengilosi ithunywa uNkulunkulu ithi hamba ubize uPetro. Mayesefika uthi uCorneliyo sesiphambi kwakho. Khuluma lokho uNkulunkulu akuthume khona. Mayiqala uvula umlomo uPetro uthi nembala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akakhetha ubuso bomuntu. Ezizweni zonke omesabayo nowenza intando yakhe uyamukeleka kuye. Yabona uNkulunkulu akakhethi, wena mesabe wenza intando yakhe. Hayike bekuyisibingelelo leso, siqhubeka nenkonzo yethu esidine kuyizolo, ukukhuleka nokukholwa. Ngicela siguqe sikhuleke simcele uNkulunkulu ngomoya wakho ingcwele abe phakathi kwethu. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, Baba wethu olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, egameni lomfelo wethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Siyakubonga Nkosi nangaso lesi sikhathi ukuba siphinde sihlangane futhi namhlanje. Siyabonga ngabazalwane bakho Nkosi abaphila baphiliswa inkonzo yangomgqibelo ngesikhathi kuthandazwa la, bese ezindaweni eziningi ezihlukeneyo baphila. Siyazi khona nabanye abaphila abangalitholanga ithuba noma bangakwazanga ukusho. Siyakwazi lokho Nkosi ngoba uNkulunkulu ophilisayo. Kusekhona abanye abazophiliswa lo yamkhuleko uma nje beyilalela inkonzo bazophila. Siyabonga Nkosi amandla akho sebenza ngawo. Nkulunkulu wami, singayapi masisuka kuwena? Singayapi ngoba onke amazwi okuphila akuwe. Namanje-ke Moya Ngcwele khuluma, sinikela kuwena le nkonzo, uzambule usifundise sonke thina esikhona ekhaya lezwi ukuba Nkosi sihlomele isithe singusathane. Ekuhlomeni kwethu sihambe ngobungcwele size singene ekhaya ezulwini. Siyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Hayike sizoya ezweni lethu elumgogodla. I-theme ithi ukukhuleka nokukholwa. Mark chapter 11 verse 24. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo, kholwani ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Ahlale ngilingikhalisa leli vesi ngoba lijulile. Akuyona into encane ukuthi mawuthandaza bese ubonga. Akuyona into encane le. Ukholo ukuthi usuyinikeziwe into. Number 1, ukhuluma ngomuntu ongamboni. Ukhuluma ngomuntu ongamboni. Let alone ke ukholwa ukuthi uzokunika lento oyifunayo ubungamboni. Yabona ukholwa kujulile. And uNkulunkulu kumaHebheru 11 verse 6 uthokoziswa yikho lokho. Ngaphandle kokukholwa ngeke umthokozise. Ngoba ufuna beza kuye bakholwa ukuthi ukhona. Angithi ngikhuluma ukuthi awumboni lo muntu okhuluma naye. Kholwa ukuthi ukhona, ukholwa ukuthi yakuzwa. Sho njalo Hebrew chapter 11 verse 6 lithi kholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. Asimfuneni bafowethu esenokuthola, simbize seseduze. He is going to reward you for that. Uzowuthola umvuzo. Ijulile lento. Asho uJesu lawa mazwi, esho kuThomas. Ethi Thomas, angithi awukholwa wena ngivukile. Woza ufaka isandla enxebeni lami. Shutheka iminwe yakhe ezandleni zami, ubone ukuthi mina lo.
wayeseshintsha uJesu wathi sibusisiwe. Wathi babusisiwe abantu abakholwa bengabonanga. Ithina-ke isizukulwane esibusisiwe bafowethu ngoba sikaze simbone uJesu. Asizange sihambe naye. Asikaze sishutheke iminwe emanxebeni akhe, but siyakholwa ukuthi ukhona, uyasenzela imangaliso. OThomas bakholwa ngoba bebona. OPetro bakholwa ngoba behamba naye. Bakithi. Hayi angikho-ke lapho. Ngila kholwa ukuthi okucelayo usukwamukelisiwe uzoba nakho. But uma ungakholwa ngeke ube nakho. Hayi asidlule limnandi lelivesi ngelithanda sibonga uNkulunkulu ukuthi okwamanje kulezi inkonzo ulenze labo mgogodla esihlokweni sethu esithi kholwa, ukukholwa nokukhuleka. Bese saqhubeka-ke namaHubo 145 verse 17 kuya ku20. Othi uJehova ulungile ezindleleni zakhe zonke. Unomusa emsebenzini yakhe yonke. uJehova useduze nabo bonke abambizayo, bonke abambiza ngeqiniso. Uyasuthisa ukufisa kwabamesabayo. Uyezwa ukukhala kwabo abasindise. uJehova uyalondoloza bonke abamthandayo, kepha ababi bonke uyababhubhisa. That is our God that we serve, bafowethu. Jehova ulungile ezindleleni zakhe zonke, unomusa emsebenzini yakhe yonke. Yabona mangisafunda leli lithi unomusa emsebenzini yakhe yonke, ngikhumbula iHubo 103. Unomusa emsebenzini yakhe yonke. Lithini iHubo 103? Ngikhumbula lona njengamanje muqala kuverse 6. Unomusa emsebenzini yakhe yonke. Uthi-ke uPsalm 103 verse 6. uJehova ubenzela bonke abacindezelwayo ukulunga nokwahlulela. Ngesikhathi ucindezelwa ukwenzela ukulunga nokwahlulela. So unomusa emsebenzini yakhe yonke. Athi verse 7, wamazisa uMose izindlela zakhe nabantwana bakwaIsrayeli izenzo zakhe. UNkulunkulu owazisanayo indlela zakhe. Akakudonsi ngeheshe. Akakuphoqi. Yazi ukuthi angasiphoqa. Sifane namarobot. Avela suka wena uhambele usuke. Uthi mawukhonkothwa yinja athi ungabaleki uvela umena ungabaleki. Ayivikele. Yabona akasiphilisi njengamarobots. Hayi akayenzi lonto kodwa unawo amandla. Uyasazisa indlela zakhe. Athi mayekubeka la athi ngikubeka la because of 1 2 3. Athi ngifuna wenze lokhu ngoba ngifuna uqhamukela. Wamazisa uMose izindlela zakhe nabantwana bakwaIsrayeli izenzo zakhe. Athi verse 8, uJehova unobubele nesihawu, wephuza ukuthukuthela, uvame umusa. Uyephuza ukuthukuthela. Bangakanani abantu abamthukayo la emhlabeni? Mhlambe nawe ke waba ingxenye yabo uma kungekhona ukuthi namanje useyingxenye yabo. Malibalela izulu awusho nje ukuthi esaze safa ukushisa. Uyamhlambalaza. Ubani kanti oshisa isizwe ilanga? Ngoba lingelanga uliphumisa phezulu kwababi nabahle. Uma ucomplain uthi yaze kuyabanda. Safa ukubanda uqamba amanga ufile uyaphila kodwa uthi uyafa ukubanda. Safa ukushisa ufile uyaphila. Yabo leso sisho sizosifaka esihogweni bazalwana, siyekeni lonto. Ukuthi uyafa ubulawa into ethile uphila ungafili yini kanti lekhuluma isipoki usufile wena? Ngeke bafowethu asiphumeni la. So uJehova unobubele nesihawu, uyephuza ukuthukuthela uvama umusa. Nanti elingiqeda kakhulu verse 9, akathethi njalo njalo. Akagcini intukuthelo yakhe kuze kube phakade. Verse 10, akasiphathi njengokufanele izono zethu, akasivuzi njengokwamacala ethu. uNkulunkulu ulungile, izindlela zakhe zilungile. If ungabuka ukuthi ukumajine ngoba ngesikwazi ukubona ukuthi umhlaba nobungcole kanje, yonke lento yenziwa phambi kwamehlo akhe. Lento yonke lento uyayibuka. Ubuka umuntu edlwengula umuntu. Ubuka abantu beyolala lapha ehlathini, donsa umfazi womuntu olala naye ehlathini, donsa umfazi womuntu olala naye emotweni, paka imoto ehlathini. Uyayibuka yonke lento.
uyephuza ukuthukuthela, uvama umusa, uyasibekezelela ukuba siphenduke, khona thina sifuna ukuphenduka. Kusho njalo uPetru wesibili laphaya ngithi chapter 3. Athi abanye bathi inkosi libele uzosilanda, kanti akusikhona ukuthi libele, iyasibekezelela, ingafuni kubhubhe namunye. Akusiyentu uNkulunkulu isilima, akuyeke nje ukuthukuthelela inceku yakhe, akuyeke uyiqhaphe ngenhlamba, akuyeke usho konke okuthanda ukumfundisi wakho, asithulele sengathi akazwanga, uyazi ukuthi luyezo lwakho usuku. Leyo kubamba khona uma ungaphenduki uyofisa ngathi ngabe kuthiwa uzalwanga. Kukhona isisho sesiNgisi ngeke ngisiquote sithi every dog has its day. Inja nenje inosuku lwayo, asizona ke izinja, but isisho sesiNgisi, iproverb ye-English ithi yonke inja inosuku lwayo, okungukuthi ilokho nalokho noma ilo naloyo unosuku lwakhe. So ungacabanga ukuthi uNkulunkulu isilima, ungacabanga uNkulunkulu ukuthi uthule, ungacabanga uNkulunkulu mawuhlasela umsebenzi wakhe ethule kube ngathi akazwanga. Nathi izinceku zikaNkulunkulu masihlaselwa, hayi singaphela amandla, siqine, sazi ukuthi nenkosi uJesu yaqina yahlaselwa, ayizange act there and then. Kuthe noma iyobanjwa uPetru sehosha inkemba washigenca indlebe yenceku noma indlebe yenduna noma inceku yenduna ngisakhumbula, kodwa uJesu wathi buyisela inkemba emgodleni wayo, wayithatha indlebe wayinamathelisa. Ngoba asikho la sithi izinyongo ezinye, asiphindise okubi ngokubi, siyababusisa abasiqalekisayo, siyabakhulekela abazizingelayo ukuze sibe ngabantwana bakhe, ngoba yena uphumisa ilanga lakhe phezu kwababi nabahle, anisa imvula yakhe phezu kwababi nabahle. Asibuze umbuzo ethi mawubingelela abangani bakho bodwa, abahlobo bakho, wenza likhulu luni? Abezizwe benze njalo, abathelisa benze njalo. Masibingelela nini? Wagcina nini ukubingelela umuntu ongamazi? Ngisasho ukuthi ukuphumiso uphakamisa isandla nje, just to greet, a gesture yokuthi uyabingelela. Bafowethu, sizolahlwa, silahlelwe ukungabi nomusa nobubele. Lithi-ke lelizwi, uJehova unobubele unesihawu, uyephuza ukuthukuthela, uvama umusa. Yabona mase kuguquke yena, kwashintsha yena, kwashintsha. Esesinqumela isizwe saseNineve wathi in 40 days ngiyanibhubhisa. Sakhala kuNkulunkulu, samfuna, washintsha akababulalanga. Kunalokho sekuyibona abazoma kanye naye osukwini lokwahlulela. Usho njalo uJesu. Uthi nini nisizwe nifuna ibonakaliso. uJohn abantu madoda aseNiniva alalela ukushumayela kaJona. Iwona azome kwahluleleni, asihlulele ngoba sifuna ibonakaliso. Awafunanga wona ukubona ukuthi uJona uthunywe uNkulunkulu anoyanuka inhlanzi uphumisweni senhlanzi. uJohn uthi uthunywe uNkulunkulu enganoshwabena kaAyinile. I can imagine. Sekunamathe enhlanzi nokugoqena kusaluleki. Khona lento uthi uyigqoka into eshwabene iluleke ngenxa yokushaya umoya. Akululeki lutho. Uyanuka lo muntu uphumisweni senhlanzi. But amadoda aseNiniva, they went past that. Badlula kuJona. Babuka uNkulunkulu okuJona and they listened. Babuka uNkulunkulu okuJona, balalela izwi, balenza. Thina sibukana ubuso, sikalane njengokala umuntu ekala usawoti, ekala ushukela ufake etiye. Ubukela umuntu phansi. Ngeke usibanibani athunywe uNkulunkulu. Ngeke usibanibani alethe into evela kuNkulunkulu. Kanti ubhaliwe inoletha yona. Webafowethu, sizobhubha. Sigada abantu abahle, bahamba ngemoto eziphezulu, abagqoka amasuti adulayo, yayibona lonto. uJona never had all that. Waqhamuka uJona ephumisweni senhlanzi, walishumayela ivangeli waphenduka 120,000 at the very same time. Uyibuke lonto. Into ebuhlungu enzo uJona. Usiyacomplaina kuNkulunkulu. Uthi bengazi
ukuthi ngeke ubabulale ngoba uNkulunkulu onomusa. Nakho-ke mina sengiqamba amanga ngathi uzobabhubhisa, awusababhubhisi. Esikhundleni sokuthi ajabule uJona, hey, ajabulela ukuthi ushumayelile abantu baphenduka. Uphatheka kabi ukuthi ayisenzeki into ayikhulumile. Akulona iphutha lakho, awuqambanga amanga Jona. You were sent. So nakuthini ingenzeka lonto, akuthuma uNkulunkulu uhambe kwenza into ethile, idini ingasenzeki, uthe izokwenzeka, kanti usephendukile lo muntu. Kanti ufuna enzeni lo muntu? Ufuna bhubhe? Hayi bafowethu, bafundisi bami, bawuza kwethu, sizoshumayela abantu basizwe, baphenduke bengabe savelelwa ukubi. Abanye sizobashumayeza bengaphenduki ngoba bebengayidalelwa inkazimulo kaNkulunkulu. Ufundo Isaiah 43 verse 6 and 7. Khona bangadalelwa izulu, khona bangayidalelwa inkazimulo kaNkulunkulu. Kodwa-ke mhlawumbe esinye isihloko leso, kodwa ngijwayele ukukhuluma ngakho, abanye bayakwazi. So kuNkulunkulu wethu akathethi njalo njalo, akagcini intukuthelo yakhe kuze kube phakade. Akathukutheli unomphela, akasiphathi njengokufanele izono zethu, akasivuzi njengokwamacala ethu. Awucabangi izono esizenzile, ezinye zazo usaba ngisho ukuzikhuluma, amanyala, kodwa akasiphathi njengokufanele izono zethu, akasivuzi. He doesn't reward us according to our iniquity. Ngoba isono nesono senzile sinomvuzo, kodwa simasiza kuye sizivume izono zethu, uthembekile ulungile ukuba sithethelele zona. Sikhonza uNkulunkulu othembekile, sikhonza uNkulunkulu olungile ukuthi asithethelele izono zethu, okwethu masize kuye. Isaiah 28 verse 13 ngiyamthanda. Ufihla isiphambeko sakhe akayikuphumelela, kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Umusa utholakala ngokuvunywa kwesono. Umusa utholakala ngokuthi uzivume isono usishiye, hayi ubuyele kusono, ulingise nje ehlanza umhlanzi ubuyele kuwona. Hayi asihambeni ngobungcwele bafowethu, izulu seliseduze. Whether sisahamba one by one noma sekuhlithwa ibandla, but izulu seliseduze, isethembiso sesizofezeka. Uthi uyeza njengesela, busisiwe olindayo, alonde izingubo zakhe zibe mhlophe egazini leundlu. Ngani? Ngoba unguNkulunkulu ongasiphathi njengokufanele izono zethu, akasivuzi njengokwamacala ethu. uJehova onobubele nesihawu, uyephuza ukuthukuthela, uvama umusa. Masigoqe sikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, sikunika udumo lungo lwakho lokufanele, izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Namba abantwana bakho Nkosi, usubathintile ngezwi lakho, Moya oNgcwele usukhulumile. Ngiyezwa Nkosi, sengiyabanikeza ithuba, ngiyabanika lelo thuba othi ngibanikeze lona, uJesu Kristu inkosi. Nina nonke niguqile kanye nami, ngiyacela sithandaza abaseRoma 10 verse 9. Inkosi uJesu ithi angithandazise. uRoma 10 verse 9. Noma ikuphi lapho ukhona, noma uyilalele ebukhoma lenkonzo, noma izofika kuwe late, kodwa nje wena kuqanga amadolo, uphakamisa izandla zakho, usho emva kwami, umkhuleko wokuvuma inkosi uJesu usindiswe. Noma ngabe usindisiwe, uyawukhuleka lo mkhuleko ngoba sisindiswe iminute neminute. Phakamisa izandla zakho sikhuleke. Ishoke emva kwami. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. USathane angimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu, uphathe impilo yami, uphathe umshado wami, uphathe umndeni wami, uphathe izingane zami, uphathe umndeni wonke. Ngiyakhuleka Nkosi Jesu
ukuba ungilondoloze uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukukhulekela mntakababa. Baba egameni lika Jesu ngiyathandaza. Namba abantwana bakho beguqile ezindaweni zonke uyababona nguNkulunkulu ophilayo. Izwi lakho amaHubo 139 kusukela kuverse 1 uyasazi. Wazi ukuhlala kwethu, wazi ukulala kwethu, wazi ukuvuka kwethu, wazi izwi lisephansi kolimi, wazi umcabango usekude. Ngiyathandaza Nkosi bathethelele ubahlanze ubangcwelise. Kube yilona lo yalungela ukuhlwithwa kanye nebandla. Lokho sekungenzeka noma yinini. Kube yilona loyo Nkosi ngimsondeza kuwe ukuba uNkulunkulu wami abengcwele. Siyacela ngegama lenkosi ethu uJesu ophilayo. Lokho namhlanje engicelayo ushilo kuJohn 15 verse 7 wathi uma ngihlala kuwe namazwi akhe ehlala kimi ngocele ngikuthandayo ungenzele. Namhlanje Nkosi engicela ungenzele khona ukuthi lona loyo lalele lomkhuleko ilona loyo sewukhulekile emva kwami. Ngiyacela Nkosi umngcwelise. Ngiyacela Nkosi umbusise. Ngiyacela Nkosi umsebenzi wezandla zakhe ubusise. Abangenayo imisebenzi bavulela amasango. Abagulayo baphilise. Abahlushwa amadimoni mabakhululwe. I-deliverance yaqhamuka ngenxa ukuthi bathandazela uRoma 10 verse 9. Nanoma iphi inkinga Nkosi engayithintanga ixazulule namhlanje. Bathethelela izono ngegunya onginikeze lona. KuJohn chapter 20 wathi engibathethelela izono zobathethelela. Engibabamba ngazo bazobanjwa. Matthew chapter 16:19 no 18:18 uthe noma yini engibophe emhlabeni yaboshwe ezulwini. Mabakhululwe emandleni obumnyama. Abaqilazwe izono mabakhululwe. Abaqilazwe uSathane mabakhululwe. Ngibalanda bonke abecebo lakho Nkosi ezindaweni eziningi ezihlukeneyo. Ngithi mabaye emabandleni akukhonza ngeqiniso. Bayokukhonza uNkulunkulu wami amabandla akho agcwele emhlabeni. Ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga Nkosi Jesu ukuthi usubangcwelisile. Siyabonga ungcwele, ungcwele, ungcwele Jehova Sebawoth, ungcwele. Kazimulo yakho mayigcwale emhlabeni wonke. Kazimulo yakho mayigcwale kulelo nalelo khaya. Qalekisa imoya amadimoni ngifafaza igazi lakho. Emakhaya bangazwani mabazwane. Emakhaya bangakhonzi khonzwa. Ube uNkulunkulu bezwe ubumnandi bokukholwa. Siyabonga. Nginikela wonke amabandla esandleni sakho. Angabe khona olodwa Nkosi umholi walo nabazalwane balo abayolahlwa esihogweni ngenxa ukuthi bangayenzanga intando yakho. Bafundise bahambe njengezindlela zakho. Siyabonga ngakho konke uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Bangcwele siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa sesifikile emaphethelweni ale nkonzo. uNkulunkulu akubusise lapho khona. Babunze bantu siyavalelisa. Nginithanda nonke emakhaya. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.